Ya Khuzani, ngiyakuzwa ukuthi ucule ngathi la ukuthi thina si-pretend uMacingwane siya-prevent-a. Angikwazi ukuthi Khuzani sekufanele ngisho kangakanani ukuthi uyekele ukusifaka ey'ndabeni zakho noNgizwe. Mina ngeke uze ungibone ey'nkundleni zokuxhumana ngisho ezomaskandi noma ko-Instagram noma yiphi ne-social network ngiphosta ngawe noma ngikubhinqa noma ngenzani noma sengiphawulile ukuthi wena noMacingwane nixabane naze nafikaphi. As a matter of fact, angiyilaleli ngisho ukuyilalela iy'ngxabano zenu, but wena you always have the nerve and the audacity yokuthi njalo ukuthi uhlezi usipetula umoya thina, uhlezi ukhuluma ngathi izinto ezi-negative ngomndeni kaMacingwane. Angikwazi ukuthi ungene uxhumxhasaphi emndenini kaMacingwane nezinto zabafowabo, izinto ezomndeni. Ngeke uze uthole uNgizwe ehleli ngaphansi kwesihlahla le ekhaya kini elinde ukuzwa umuntu odlula ngendlela ukuthi uphila kanjani wena ekhaya kini nomndeni wakho nokuthi ninaziphi iy'nkinga. Siyakubongela-ke ukuthi wena unabalandeli abagiya ngey'nkinga zabantu engazathi bona makuba banazo iy'nkinga. Wonke umndeni ngisho ungaya kuphi ungahlala phansi kwesihlahla uphume iy'nhlambuluko zangempela, kodwa wena njalo uhlale ufuna ukuhlambalaza umndeni kaMacingwane uze ufake abantu abangangeni kuwona, ufake umama, ufake osisi, ufake kwasani ethi Ngizwe. Kodwa ngeke uze umbone uNgizwe ekhuluma izinto ukuthi wena uzalise bani, ubani uma wengane yakho, owakwabani kanjani njani, kodwa ngaso sonke isikhathi wena uhlala umhlambalaza ngomndeni wakhe. Singenaphi thina lapho? Ngakubuza nakuqala ukuthi wenziwa yini ukuthi uma uhluleka ukuthi uma nilwa njengey'nsizwa nilwe niqede impi yenu, singangeni thina lapho. Ungibone mina ey'nsizweni ngidlala umgangela lapho ngoba insizwa imishayile ikhanda, ikushayile ikhanda, ngeke uze ubone uma wayo esegijima laphana namaphinifa ethi uyolekelela indodana. Wena uhlulwa yini ukuthi uma uNgizwe uma ekuhlula nihlulane nodwa niqede le, noma nimbize nishayane niqedane, kodwa uhlezi ufaka igama labafazi phakathi nendawo? Uhlulwa yini wena? Uhlulwa ukuthi nje uMacingwane kusukela ngiyingane ngisafunda e-high school, uNgizwe esuka eGoli ezefika eThekwini, esuka eThekwini ezefika eGoli, nihlale niplana la ukuthi uzokusiza kanjani ukuthi uye phambili ngomculo, ungakabi ngisho isidudla leso esuyisona manje. Up and down uNgizwe kulekelela lento let's more in the same ukuthi ufike uthisha wakho waka grade 5 ekufundise, uma usudlulele high school ufika ko matric noma ko varsity, ungeke uze ukhohlwe uthisha owakufundisayo usayingane, wakunyukisa itebhisi. Uma ngabe ungazwene naye kodwa kusala khona naye igalela alidlalayo lokuthi efike la efika khona. Wena unyanyiswa yini ukuthi mhlawumbe uMacingwane nahlukana ngendlela enahlukana ngayo? Uma ngabe kana impact empilweni yakho, uqhubekelani uhlala uvundulula izinto ey'ngaphansi kwamakhaphethe? Ukube kuya ngawo ngabe uyimpukane, ungena nje njengempukane embobeni kakhiye, ufuna ukwazi ukuthi uMacingwane ubalala kanjani abafazi bakhe ngendlela into iy'ndaba zamacingwane ngakhona nabafazi bakhe. Sikuhluphe ngani? Siye sathi kuwena, I have you on my WhatsApp. You will never even see me post anything ekumokayo. You will never ever see me posting anything ebonisa ukuthi khona la ngikugudla khona or anything. But wena all the time uphelelwe ingoma, akekho the ucula isigege sakho sifike la siyakhona, bese uma siphele endaweni ucule ngathi. Akekho owakubuza ngey'mpahla zakho lezo uhlala uy'thenga iduve ey'tolo, abalandeli bengayithengi. Ubani oke wakubuza? Uke wasibona sithini ngalokho thina? Kodwa wena ngaso sonke isikhathi uhlezi nje ufuna ukungena right inside phakathi endabeni zomndeni, uthi abalandeli benzeni ngalokho? Wena nje uphila kahle ekhanda, ku-right yini lokho uhlala ukwenza ukuthi sonke isikhathi ungene shi ey'ndabeni zomndeni wabantu? Kube kuya ngawe Khuzani, ngabe uNgizwe njengamanje uyahlanya emgwaqeni, abafazi bakhe basokolwe, ngabe usewafa, usibone sizokhokhoba sicela kuwena. Kanti-ke ngizokutshela mina, siyadla siyalala sidla okukhona futhi siyajabula. Noma ngabe uthi uthwele, noma ngabe uthi unjani, kube kuya ngawe nje ngabe usayifela ubona abafazi besokole ubusuthi ehhe ibambe ngakho. Lawo matoho namapetroli abazama khona la ebazama khona, wena usuke ungenaphi lapho? Ngoba ngabe niyayilwa nini igame yenu eniyilwa ngayo yomculo, angeke uze ubone uNgizwe ehambe ekhuluma izinto ey'personal ngawo. Ishiwa wonke umuntu, zonke izinto ey'shiwa wonke umuntu zokungcweka, kodwa uma isishiwo uNgizwe fanele wena uyohlala phansi kwesihlahla nkandla umlinde ukuthi izinto zakubo zenza kanjani, uhambe u-expose izinto ey'nganasidingo. Kwabona abantu abaphila nawe njengamanje, mina ngiyakusaba, ngingakusaba mina ngiphila nawe, ngoba shuthi kwabona ubaphilele ngokweqiniso. Awukwazi ukuthi wena njalo ungahlala uthatha amarekhodi akudala, uthi uthatha amarekhodi akudala uwavundulule, uwavundulule, uvundulule izinto nezomndeni ngaleso sikhathi. Shuthi nalo ophila naye usengakwenza kuyena. Ngeke uze uwenze into ongeke uze uyenze komunye umuntu. Mina ngiyakusaba Khuzani, indlela owenza ngayo izinto. Anginendaba nokuningi, enginendaba nakho indlela nje osipetula ngayo umbono. Uyawupetula umoya womuntu wena, ey'hlalele kwakhe, ey'thulele, ey'dlela uphuthu nekabishi lakwakhe, ufike wena uzosipetula umoya. Cha shame, ngiyakubonga futhi ngiyakubongela, ngibongela nabalandeli bakho bathi bebegiya begiye ngokuthi utheni kuMacingwane nomndeni wakhe, engazathi bona banazo iy'nkinga. Ngeke nje umuntu edlala ingoma yakhe iphindwe njengekaJaiva, kuthiwa iphinde ngobani, ngoba uyazi phakathi nendawo sefanele kukhala ungizwe nama.